Welcome to Amavenza to TV. It's the DSTV Premiership. Kaizer Chiefs 3, Amazulu 0. I'm joined by a man. My brother, what's your name and where you from? Where you from? I'm Big D from Albertine Branch. Oh, what did you think about today's game? Wow. Yeah, What a game. What a game. What a game. Yes, sir. What a game. Yeah. Mshini uqalile manje uyagaya. Umshuti uqalile uyagaya. Mshini uqalile uyagaya. Yebo bhuti. Yabona siyaphambili manje. Ngiyaphambili. Ngifisa ukuthi Sundowns bayilethe namhlanje. Yeah. Ishaye namhlanje. Ishaya namhlanje. Sasa balethe Pirates. Sasa balethe Pirates. Ishaye futhi na. Sasa. Namhlanje balethe Sundowns ngishaye. Sasa balethe Pirates ngishaye. Okay. Tamalam. So today ndaba ya Mamelodi Sundowns. Next week Mamelodi Sundowns, FNB, MTN8 ngizobashanga. Sephela ndaba la. Sephela ndaba like 2-0 ngiyabashanga. 2-0 angibezwe iSundowns. Sundowns angisabi nakancane. Noma kancane angisabi Sundowns. Noma bayilethe namhlanje. Ngithi mina bayilethe namhlanje ngishaye. Ufuna namhlanje ngizashisa. Next week ngifuna ukuyisha 2-0. 2-0 kuqala. Okay. Ngicela ukuthi man of the match namhlanje mikubani? Man of the match asinikeze uPule Modi. Bekuye. Pule Modi is working hard. Yes, sir. Uyasebenzela leya position. Yes, sir. And uzoyithatha leya position. Yakhe leya position. Okay, yeah. Ngendlela adlala ngayo uPule Modi abamnike leya position. Abamnike game time. Pule Modi usazosebenzela. Yeah. Noma kanjani. Khosi lijabule.